Mawuvula nje ifoni ungena kuma social network, wazi kahle ukuthi mawuke wahlangana nevidiyo nje yomuntu wesifazane na kanjani uzobe ekhuluma ngabantu besilisa. Noma ngabe leyo vidiyo le ihlukile kancane kodwa akwenzeki ngabafaka abantu besilisa. Lento ingenze ngabona ukuthi kahle hle abantu besifazane isikhathi esiningi bahleze becabanga ngabantu besilisa, kodwa futhi abafuni ukuveza ngomlomo lokho, abafuni ukusho ngomlomo lokho, kodwa ubona ngezenzo zabo, ubona ngey'nkulumo zabo. Sengiyayibuka-ke intombazane lapha ikhuluma ngokuthi amadoda manje asaba ngama-princess, amadoda manje awasasheli, amadoda manje awasanceli. Leya nkulumo ingenze ngafisa ukuthi ngathi ngabe lo muntu wesifazane engake eshintshe nje noma iy'nsuku ey'mbili ebe umuntu wesilisa, ezwe ukuthi kunzima kanjani ukuba umuntu wesilisa, ezwe ukuthi kunzima kanjani ukuthi yonke into emhlabeni ekufanele yenzeke kulindele ukuthi ifanele iqale kuwe, ezwe ukuthi kunzima kanjani ukuthi kufanele kube wena oyoshela, nakhona futhi ekusheleni lapho uzofika uchithwe, uzofika ufeyile. Ezwe ukuthi kunzima kanjani ukuthi kufanele uncenge, nakhona futhi lapho ekuncengeni kwakho uzofika uzwise ubuhlungu. Yonke leyo nto leyo ngesikhathi lokho yenzeka, ukhula nayo umuntu wesilisa, ukhula yenzeka, igcina iqeda ubudoda bakho wena muntu wesilisa. Kugcina sengasavumi ngisho nanakho nje ukuthi ushele, ugcina manje sengazi ukuthi wena awesheli noma wena awuncengi, kanti akusavumi khona, usuke inhliziyo isifile ibulawa ukuthi ngaso sonke isikhathi lezi zinto mawuzenza zikuzwisa ubuhlungu. Ngiyabuka-ke mina ukuthi abantu besifazane sebengasho nje bethi amadoda manje asengama-princess, aseyatefa, asefuna kuncengwe wona. Mina ngithi ku-right impela futhi ibambe ngakho, ngoba bahlukumezekile amadoda, bahlukumezekile abantu besilisa, ikakhulukazi mabeke bakhombisa ukuthi babakhathalele abantu besifazane, ila kuhlukumezeka okuba khona kakhulu.